Baba siyabonga Fanele Nkosi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. udumo Udumo lungolwakho, izolo namhlanje ufanele wena Baba wethu yebo oyingcwele, naphakade ngegama lika akwenzele Jesu umuntu Kristu waseNazaretha, okwenziwayo Nkosi ngenxa yakho. ngegama lika Jesu Siyakuncenga ke Kristu Nkosi waseNazaretha. ube khona phakathi kwethu Nakule ndawo ubonakale ngqoqo, uNkulunkulu. sicela Baba kuvele wena Umhlaba uyazi ukuthi uNkulunkulu wena oyingcwele. uNkulunkulu ngegama lika Jesu angabi Kristu ngathi kodwa waseNazaretha. ngawe. Vela ke Nkosi Sinikeza udumo nakule ndawo, uNkulunkulu wethu ongcwele konke sokukhuluma uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu. ngegama lika Jesu Thank Kristu. you Lord. Udumo lonke luze kuwe Thank you Lord. ngegama lenkosi yethu Thank you, Jesu Master. Kristu Thank waseNazaretha. you, Lord. Siyabonga Baba in Jesus mighty name. Amen. Amen. Siyabingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kuphinda kuphi la okufinyelela khona lezi ingxoxo zethu. Hlezi ngisho kunini ukuthi ima umzalwane okule platform usendaweni right kakhulu. Usendaweni right kakhulu ke. Nawe ungasiyena umzalwane asikhipheli ngaphandle, siyazi ukuthi khona ozokucosha okanye nikucoshayo khona la kule platform yethu. Platform yabazalwane ke le abantwana bakaNkulunkulu. So siyabonga kakhulu bazalwane for taking your time and tune in. uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu nangempilo zenu. Namhlanje ke yes, this is one of the very special episodes, Durban edition, Sly Tegwini. Njoba bazalwane ibona nje it's a different setup, akusiyolena enijwayele la sise Tegwini. Hey, kinoba Bishop. Kinoba Bishop lana ekdala ngamazi. It's been years, yes, since I've known him. Ngisana ukuthi mngakule minyaka ngambona kwaNongoma eshumayela ngikade ngumfundi ngisuka lapha eGqikazi ngayo attenda lokhu ngiattenda ama services vele namancane amathuba ukuthi wayengangazi ngalesikhathi ngoba nje ngangilokhu ngiyokhonza buyele emuva. Hayi ngathi nje ngiyomlandela ngoze ngimthole. Namhlanje nginaye la. Bishop. Nijalo. Hayi Nkosi sicinile ncebe Nkosi. Siyaphila kakhulu Bishop. uNkulunkulu nendlela yakhe yokwenza izinto. Bishop ngiyakhumbula ukuthi seside kakhulu isikhathi ngakugcina ukubona live. Kade ngikubone kwaNongoma. Since then ngawumuntu onamathelayo kwiministry yakho uthi noma ungekho kodwa ngizosearcha check ubhala Bishop PR Chiliza vele. Asho kizela ngathi one day Bishop ngiyoze ngibe naye futhi angizuba naye nje kwi-platform. Ngiyomcela nangililanga Bishop ukuthi afike naseyinkonzweni uNkulunkulu asithembe ngazo ngale eJohannesburg. All right. Siyakubingelela kakhulu Bishop, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe nokuthi ugcine ufikile lapha kwi-platform yethu. Hayi nama ngithathele lithuba ke ngibingelele mfowethu kakhulu ncike Nkosi. Ngibingelele nombuheli obukele egameni lika Jesu. Kuyintokozo ke kimi nami ukuthi uNkulunkulu angenze anginikezele lithuba lokuthi ke ngibe khona. Yes. La kule ndawo. uNkulunkulu wenzile. Asikholwe ke uNkulunkulu ukuthi ke kukhona ke mhlambe uNkulunkulu azokwenza ukuhlala kwethu la namhlanje. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu Bishop. Bazalwane bami Bishop Chiliza all the way from Emandawa. Bishop ngiyothanda vele singene kwingxoxo yethu namhlanje. Ngiyazi ukuthi Bishop uma ngathiwa mina nawe siyaxoxa kuningi kakhulu singaxoxa kodwa ngizofisa ukuthi mhlambe ke siqale nje la kubantu abaqala ukubona Bishop sengimethulile kubazalwane bonke abakhona basibukela emakhaya. Umuntu nomuntu uyathi mayisekholwa esamukela ivangeli omunye ngiyazi ukuthi indlela zokuhlukana kwesinye isikhathi asifani abasamukele ngayivangeli abanye yazi bashunyezwa abanye bashunyezwanga abanye bathola imibono njalo njalo. Ngiyafisa Bishop ukuthi ekwamukeleni kwakhe ivangeli ulamukele kanjani Bishop ivangeli and ulamukela kubani? All right. Mhlambe ke
Hleke. Yes. Njoba ngishilo ngithi uPR kwacilisa ekhaya kusemandawe. Okay. Inkosi ngisizile ke nginonkosikazi oyi1 nginabantwana bayi4. uNkulunkulu ke wangisiza ngabantwana bayi4 nabafana ababili namantombazana ayi2. Okay. Bengihlala ePakreni. Okay. Kunendawo ethi ePakreni mawudlula eScottburg. Ngihlala khona esikhathini singaphambili ngangikipitile. Ukukipita ke ukuhlala nosisi ungashadanga. Yebo. Sasihlala ke singashadile nalo sisi ekuhlaleni kwethu I think 1992. Ekuhlaleni kwethu emva kwalokho ke eminyakeni engemva kwalokho kwafika umfowethu okwakuthiwa uBekthemba wakaGumede owayeshumela ivangeli eyinsizwa nje. Mina ngangayazi indaba zevangeli ngoba ngangazi ukuthi ukukholwa noma iliphi nje isonto mawungenile esontweni wanikezwe izinto zakhona eingubo nokugqoka. Yes. Usumzalwane. Yes. Wafika lo mfowethu ke ngihlala khona njengoba ngikipitile nje ngihlala nomunye umfowethu okhonza eZiyoni. Okay. Ekwakuthiwa uLungisane. Uyena umuntu ke wayekholwa ke ngokubuka nami ngendlela ngangiyona. Ngoba mina ngangingasonto indawo. Wele ke wafika lo mfowethu ke ezoshumayela ukuthi kahle njoba umfowethu leseziyoni umfowethu lo munye usinisiwe uze kulo umshelela ukuthi akasindiswe. Okay. Ukuthi indaba yakhe uthi ayiphelele. Yes. Mayeseziyoni ngendlela asho ngayo. Amshumayezekele kusho ukuthi ke mina ngihleze endlini yami ngingothi stove i2 plate. Okay. Usise engihlala naye usemsebenzini. Ngoba ngeke ngiqale ngebuva ngicela ukuyiqala nje la ekuhlanganeni nami noJesu. Now umfowethu lo ashumayele ke ngale kulendlu ngoba sihlala emqashweni. Okay. Mayeshumayela uveza uJesu osindisayo. Ngesikhathi esho ngale la kumina kungena into engingayazi. Lento ekhulunywa ngale ihlabe mina ngekwenye indlu. Kusho ukuthi ngingayinaki ke lento. Lo mfethu lo lokho emvakashela ngize ngiphumeke la kule ndlu mina ngiyongena kulala ngithi awubafethu nikhuluma ngani? Achaze ke lo mfethu ayisikhuluma ngoJesu kanje. Ubani yena uJesu? Achaze ke uJesu uyasindisa umuntu onjani ndo? Hayi umuntu owumoya uyangixoxela nje. Hayi lento yalo muntu ke ngigcine ngiyilandela ke ngizoyishifinyeza. Yeah. Lo muntu lokho evakasha njalo la kulo mfowethu skipitile lathina nosisi. Ngiyithande lento kaMfowethu. Ngize ngicine ngithi mina nami mfowethu ngiyayithanda lento yakho. Ngicela ungiyise la usonta khona. Sengiyizwile ke wona eyisho. Ngifuna ukubona ukuthi lento ayishoyo akhona namadoda kulento. Hey madoda. Ngihambe ke naye lo mfowethu angivakashisa. Isonto engavakasha lona kwakuyi African Gospel Church. Ngaya ke esontweni lase African Gospel Church. Kwaba isikhashana nje ngihamba nosisi leskipite naye eAfrican Gospel Church. Ngiloko ngivakasha. Kwaze kwafika isinyisa kwasashuma sasikhuluma ngencwadi kaEsther. Uma ungacheka incwadi kaEsther manje Esther chapter number 1 ungitshela ukuthi liphi iverse ucha uverse 1 elingakwenza uphenduke. Now sishumayele lesarikazi wathi ugogo Madube. Ngesathi shumayela kimina ngivele nje ngiphakamisa izandla. Esontweni lakithi ke yayingekho lento ukuthi abamukela uJesu abaphakamisa izandla. Wawuhlatshwa nje izwi bese uzinikele. Same time kanjalo engekho lento ukuthi lokuba nesikhathi kuthiwa uzinikela nje uhlatshwe izwi uzinikele ngoba nganginawo umbuzo uthi awu yabo kwenzeka kanjani abantu la baphenduka. Ngavele ngasukuma ngayinikela. Ngesikhathi ngiyinikela nje enkosini uJesu kwenzeka into engingayazi nami ngalolanga empilweni yami kwaba ne change emangalisayo. Right. Usisi lo engikepite naye akakamamukela uJesu. Ngaqhubeka ke mina ngakepita. Nosisi engamamkelile uJesu. Kwagcina ke usisi naye emamukele uJesu ngoba lo mfowethu uloku evakasha la endlini. Agcine ezolala nathi lo mfowethu la endlini. Ngangempela unkosikazi wami usisi ke lo agcine emamukela uJesu. Sahlala ke la sobabili sihleze emkipitweni. Ngesikhathi sihleze emkipitweni ngenceke yenkosi
lento engene la kumina angithi manje njengoba sihleze emkibitweni ngiyathathwa ngiyiswe esontweni ungakhohlwa njalo ukuthi lento ngeke isebenze ngingayanga esontweni ayizusebenze nje fanele kube khona abantu abangiloko beshumayela beshaya wona umkibito lo noma bengakhulumi nami kodwa beshaya wona umkibito lapha epulpiti lento manje ingenza iyangidla njalo masiphuma fanele ngihlambuluke uthi iyangilimaza lento kwaze kwagcina ke la kumina ngagcina usisi lo ngingasamthandi wagcina wavele wanuka njengenja yabona injama inethi avela nuke lo sisi njengenja uma enuka ngihambe ngikumfundisi ngimtshele umfundisi umshumayelo wesiphethe ngithi baba lo sisi ngihlala naye lapho uyanuka angangitsheli lo baba kusho kubaba uhlakaniphile nje angangitsheli iqiniso ukuthi lenziwa yini athi hayi sothandaza mfana wami kanti uyazi ukuthi ivangeli seliyangihlukanisa ngoba ivangeli phela mali ngingenile kufanele ngenze njalo ngihlukanisa uthe egcineni ngase ngiyamtshela baba sengiyayeka ukuhlala la emkipitweni ngabe sengicela ke omnye ubaba ngamtshela ngathi baba sengiyaphuma la usisi lengihlala naye la kusavuma ngisondele kuyena umzimba wami khona umuntu othi owesilisa nowesifazane abahlangane bengashadile lo muntu ukhuluma nami uthi abahlangane bengashadile yangisiza ke inkosi ngesikhathi ngithi ngiyomtshela usisi ukuthi sisi cha mfowethu ngekhona into esethi masingahlangani kanti naye unento efanayo ethi asingabe sisahlangana washo ukuthi ivangeli lasehlukanisa ke ngesikhathi lisihlukanise ivangeli abefundisi ke baphuthuma ke ngendlela abaphuthuma ngayo bethi bayazama kanti uNkulunkulu uzongipha imali ngaleso sikhathi wangipha imali enkulu uNkulunkulu eyayingenza ukuthi ngihambe ngiyolobola ngilobola ngase ngivele ngilobolile usisiskipite naye nje kuthi silobolene kodwa asikakashadi wangiphoqa ke ukuthi ke manje imali bangiyithola ngivele ngihambe ngiyoshada ngavele ngashada ke uyabona ke ngashada ke kanti ngingakashadi imfihlakalo kaNkulunkulu bese iqala ukungisebenzisa khona emkipitweni sekunabantu abaphendukayo khona emkipitweni kanti uNkulunkulu uzongisiza ke kugcine ngishadileke yaqala ke inkonzo ke kaJesu yasebenza ke kumina ke emvolo ngoba ngangeke ngibhabhadiswe phela emanzini amaningi ngisasele emkipitweni kwangiphoqa ukuthi mangiqeda nje ngase ngiyathathwa ke ngiyofakwa emanzini amaningi ngabhabhadiswa yaqala ke inkonzo kamoya ke manje yasebenza sengisesontweni njalo eAfrican Gospel yangisebenzisa ngise-African Gospel ngoba kwakuphoqa ukuthi noma kuthiwa ngabe nganginayo into enganginayo isipho sikamoya yayifanele igadwe yibona ngoba beyazi kahle bona eAfrican Gospel babebazi ukuthi umuntu onesiphiwo ugadwa kanjani uyabona ke bangisiza ke ncebe inkosi so uJesu ke ngamamukela kubaba umfundisi no njengamanje usewumfundisi wayengena umfundisi ngaso sikhathi kwakubaba uGumethe wayebizwa ngoBekthemba ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi yebo Baba Bishop uhambo lwakho noNkulunkulu ngiyazi ukuthi alusiyo nje into yamanje kodwa uhambo olude wamamukela uJesu African Gospel washumayela ke manje ivangeli ngiphakathi eAfrican Gospel ekutshumayeleni kwakho baBishop ivangeli use-African Gospel ngiyazi ukuthi ilezi ayikhathi zakudala ukuqhathanisa lezi ayikhathi zakudala nezikhathi zamanje kushumayeleni ivangeli okanye umlayezo kaJesu kusafana noma akufani tu wenkosi ake ngithi nje ngesikhathi ke ngingena eAfrican Gospel bekunamakhehla lapha ncebe inkosi abekholelwa kakhulu kumoya ingcwele abekholelwa kakhulu akingathi akholelwa kumoya ingcwele ibandla lase-African Gospel engangoba ngaze ngaba nento egcola engqondweni yami eyayithi alikho ibandla uyibona le alikho ibandla elifana nebandla lakithi kwangisiza ke man of God lo ukuthi ngithi alikho ibandla elifana nebandla lakithi kwangisiza okwenza kukhulise mina ngibe indoda ngibe iyona lento engiyona namhlanje ngingabe ukhukhulekile kwangisiza ke ngaphambili ke amakhehla ayenganishumayeli ivangeli lento eyenzakalayo lento kuthiwa kukhona into ethiwa izambulo
Okay. Isono sasiqondwa ngqo kungalokho kuthiwa kontethu isambulo wayengekho umuntu kwathiwa uyathatha noma uyayeka uyabona futhi ke bona babenzima nceke inkosi ngoba babethi wawuthi makushumela kuthiwa nanga umnyango mawubona ukuthi lento awuhambisani naye yenze njani phuma uhambe futhi ke kwakulula mfethu kwakunamasonto ke esasinawo amasonto engengwabizi kodwa kwakunokuthiwa likhona ibandla lasendaweni ethize hambe kulona hayi la ekhaya uyayibona ke sakhula ke kuleso simo kwenza sasingadubi wawuphambwa ngenduku sasingazi ke thina ukushawa lento ekhona njengamanje sasazi ukuthi ukushunyayezwa wawuthi uqeda ukushunyayezwa mawubizwe ngento obizwa ngayo noma kuthiwa uyisifebe kodwa isifebe sasesazi ukuthi isifebe sasazi ngoba kwakuthiwa makushunyelwa le-university isifebe sasesazi thina ukuthi hayi isifebe mina kufanele manje mangiphuma la nje kambe ngiyophenduka ukuthi baba ubungcwele la ekhuluma khona ekhuluma ngesifebe yimina ngoba ngangiwuza umoya ngaphakathi ukuthanda abantu besifazane futhi umoya ingcwele ukhalima isifebe endlini kaNkulunkulu right angithi uyayithola ke manje ukuthi igama lathi isifebe nenja lalibizwa namhlanje kanjani alibizwa why lingabizi kusho ukuthi ke abantu bamanje umoya ingcwele usho umoya ingcwele methi khuluma into balwa naye but abuthi umoya ingcwele ngeke ngiyikhuluma basabani ubiza amagama basab government angithi right thina sineyinqumo nomoya ingcwele ukuthi yonke into esifanele siyikhuluma njengoba injani injalo ukuthi ngeke sibaphoxa phela abantu kodwa kulotshiwe sikukhuluma njengoba kunjani mawuthi ivangeli inceke inkosi laqala nelamanje alifani mothi liyefana na alifani tu futhi angazi ngento engakanani nciko hamba ulanda amakhehla wabekela wabuze ukuthi lento eshunyelwa manje iyona na mongayikholwa apha amantombazana ahlukana nezono gelekeqe manje ahambayo nje nceko ahambayo ukade kushunyelwa ihlatshwe izintombazane ihambe yokwala umfana imshiye amantombazana manje akhonza nabafana athandana nabo esontweni okuqala lo buka into yesibini uivangeli laqala wawuthi ake ngithi njengoba manje khona amafoni ayikho intombazane ethengelwa umfana ifoni noma ingubo yokugqoka esontweni zisashiswa impahla zabafana zisashiswa azishiswa amafoni asalahlwa awalahlwa impahla abantu abaphenduke betshontshe emajalidini isashiswa ayishiswa abafana kade bezigebengu la ebandleni kade bezigebengu bekhomba abantu isashiswa izinto kade bezikhomba abantu basaphenduka abafana manje abade bekhomba abantu bethi mina ngangigebenga abantu ngangibamba abantu inkunzi ayisekho into enjalo isho ukuthini lento isho ukuthi libambambili ivesi kodwa umoya ingcwele awasizile Bishop ngiyabona ukuthi uyayiveza le kudala ne generation yamanje ukuhlukahlukana kwayo ukuthi isibe kanjani Bishop mhlambe esinye sezathu esenza kube ngathi dala amandla ekhona ngiyakhumbula nje angazi ukuthi waliphi leli khehla lomlando lalithi malithandaza kwaxeba ukupenda uDweni umkhulu uJob Achiliza phela uyena umuntu obenamandla Nicholas Bhengu bayazi nje abase Assemblies of God uNicholas Bhengu ube umfana wekhehla evangeli uNicholas into abenayo yena ubenamandla angithi uNicholas ufundile ubefundile ukhehla ubengafundanga ubethunga icathulo so ngesikhathi behlukana ke nokhehla ukhehla waphuma wabheka le noBhengu waphuma engangoba ngisho umncwabo wekhehla umkhulu phela umkhulu wangcwatshwa uNicholas uBhengu ngoba wayeshilo encwajeni wayengekathintwa omunye umuntu ngoba wayelazi ivangeli lika Nicholas Bhengu umkhulu wakho Bishop exactly umkhulu wami uJob Achiliza mfayenge bamazi nje African gospel ekhaya kachiliza lapha emngeni sizalwa khona ndawonye indoda eyodwa awu2 amadoda azala thina lapha ekhaya umkhulu nje umfayenge umkhulu ekhaya impela ungaboni wena ngoba phela angithi kuhlukene ngezindlu
saba ndawonye thina. Saba ndawonye thina. So ekushumayela kwakhe leli vangeli nanisasebancane. Ngangakazalwa. Ngangakazalwa. Umkhulu phela mdala. Mdala ngithi umkhulu yena mdala bese kuba khona undodana uWilliam olandelile umfana wakhe. Naye futhi uhambe semdala uKhehla. William umkhulu mdala kakhulu, mdala nje. Ngisho baba nabo okhona ubaba lokho abantu 8 years manje hayi umkhulu bamazi kancane. Bamazi kancane. Mina nje umkhulu usekhaya impela. Sulendi bikhona nje kwi generation umndeni okwachiliza nje ivangeli. Uyena umkhulu ofike nevangeli ekhaya. Ngoba ubaba waye khona wayeseBaptist. Naye walishumayela ivangeli kodwa abanga namandla kanje. NjengoKhehla. uKhehla ubenamandla kodwa engafundanga. iBhayibheli kuKhehla lingene ngomoya. NamaKhehla futhi alandela lawo. iBhayibheli langena ngomoya. Bebengebona abantu bebelikholwa izwi likaNkulunkulu njengoba lilotshiwe. Kodwa futhi beliphila kubona. Belingaphili lento ukuthi balishumayela ivangeli. Bathi ozwa lokho engikushilo ungangibheki. Ivangeli lalikwenza nceke Nkosi. Manje engathi ngingangenza ngikhehle kancane. Yeah. Ivangeli umuntu bayazi abazalwane. Kahle kahle into engiyazi bekuyi-Faith Mission, kwi-Assemblies of God, kwi-African Gospel Church, kwi-Full Gospel Church. Ngiyawabona ke lawa amanye futhi nawakhona nalawa amanye ke. Kodwa nje amabandla engikhule ngikwazi kahle bekuyilawo. Abefana ncamashiye kwethu phezu yagwayini. Bengafihlukene lutho. Engangoba nje bayazi nje abazalwane. Besingaganiselani thina nabanye abantu. Lutho. Bongeke nje usuke la wena uthi uyoganwa kwelinye ibandla bekuthiwa uwile. Bowuganwa kanjani. Futhi ivangeli belibenza abantu nangokugqoka. Umuntu mesindisiwe lapha ngemuva kuthina sibadala. Ivangeli beliqala lithi malingena kuwena lingene ngaphakathi bese likushintsha ngaphandle. Kusho ukuthi ukugqoka kwakho kuvele kusho ukuthi awusesindisiwe. Ubungafunwa mawusindisiwe. Njengoba ngichaza ngithi manje umuntu osindisiwe angimazi mina kuleli vangeli la manje naleli dala. Kodwa mangaqhamuka nje umzalwane manje walesi sikhathi ethi usindisiwe ngiyamngabaza ngoba ngiyamuzwa emlonyeni ethi usindisiwe but impilo yakhe ayifakazi. Impilo beyifakaza ngokugqoka. Angithi thina sahlulwa ivangeli ake ngikuvezele nyini. Mina ngahlulwa ivangeli nceku kunekhehla laseGospel mase ngizwa manje. eGospel kugqokwa ibhantshi nothayi. Umzalwane nje wase African Gospel besingena sifunde kobaba singafunde eBhayibhelini. Likubona nje bese libona iBhayibheli. iBhayibheli bekwelokushumayela kodwa imfundiso yala ekhaya beyithi gqoka kahle. Ugqokelani kahle ugqokela abantu ukuthi abantu mabe kubuka bayifakazele into eshumayelayo. Angithi uyabona ke now mawungibuza nje ukuthi bekuvesi bani webhantshi alikho ivesi nje futhi ibhantshi alisizulwini kodwa ukubukeka kwakho bekufanele bathi mabebuka abantu uJesu uJesu wagqoka kahle lo baba bahalele wena ukugqoka kwakho bengakalihaleli ivesi. Uyakuthola beyinjalo ke inkonzo oqala bekunamantombazana bephila kahle ungezwa manje thiwa amantombazana amanye ngingizwe kuthiwa athi agugile into enjalo. Yes. So kana kanjani isigogile abegana kanjani la mantombazane aqale ezigugisile akithi ubona esontweni manje kuqokwa ubona iunderwear esontweni uphile kanjani ke wena njengendoda esontweni ubuka iunderwear yomuntu wesifazane ehlabelela noma edumisa. Asisho ukuthi mhlambe ngeke bayezulwini bazowe but kuyayilimaza imfihlakalo ukuthi sibuka imizimba yomuntu umzalwane sisenkonzweni ngoba sisuke sizozwa izwi likaNkulunkulu salinyazwa abazalwane kuqala sikakaye ezwini. Kusho ukuthi uyalibona ukuthi ivangeli lihlukile elaqali nelamanje
hayi hlukile laba bamanje uma ubathatha ubayise einkonzweni lezaba nje bafike bahlala encebe inkosi ungazi ukuthi baphandle nalaba bamanje uma ubayisa kulaba abadala bavele bakube ngathi baphandle. Babishop ngifuna ukuyibuza le kudala ngoba ngathi into yamandla kwakuyinto elula nje ikhehla lithandaze kwenzeka izinto kwenzeka izimangaliso zonke lezi zinto yini le yenza sengathi manje insuku zamanje into yamandla ngathi ayisafani nakudala. Alright, angithi thina sibadala sikholelwa emthandazweni nasekuzileni ukudla, yes, nasekuzihlambululeni, yes, nasekufundeni izwi likaNkulunkulu. Kusho ukuthi ukuzila ukudla awukuzila ukudla emzini wakho. Kukhona into eyenzakalayo uye ubashiya abantu. Angithi amakhehla lawa abehlala entabeni isikhathi esiningi. Oma laba ebashiya emakhaya. Abehlala entabeni. Now ukuhlala entabeni ke bekwenza ube more noNkulunkulu. Angithi uyabona ungayikhuluma into njengoba kade ngichaze ukuthi ungayifundi into phansi kodwa uyenze la ezandleni. Bayabuza ke abantu bathi enzeka kanjani amandla? Enzeka ngomthandazo. Ukusela ukudla, uhlambulula. Uyabona ke bese ke nezwi likaNkulunkulu. Kusho ukuzihlambulula ukuziklina ke. Uyayibona lonto. Hayi ukuthi udla izono bese uthi uzozivuma bese uthi ke uyasiklina kodwa kufanele uphile kanjalo. Baba ke bebephila kanjalo basifundisa ke nathi ukuphila kanjalo. Ake ngithi nje ekhaya isikhathi esiningi unkosikazi mina asihlala isikhathi eside sindawonye. Unkosikazi wami umuntu onesibindi incebe inkosi. Unkosikazi khona isikhathi esibe sihlukane ngaso uthi sihlukene 40 days and 40 nights. Sihlukene kuyo emthandazweni mhlambe lo 30 days or 21 days ngaphandle kwa 21 days kaJanuary. Senzani sifuna uNkulunkulu aseshe kulo 40 days asiyele kuyolanda amandla. Cha, amandla kalando. Amandla uNkulunkulu iBhayibheli mawufuna ucwadi kaMatthew chapter number 10 iBhayibheli uJesu wabiza abafundi bakhe and wabanikeza amandla. Amandla uyanikwa. Akuyonto ngalokhu uyele entabeni. Ilapho ikuwena. Kodwa ukuye entabeni ukuyothandaza kusuke uyozilungisa wena. Angithi uyabona ke uzilungiselela ukuthi lento la kuwena imfihla sibiza ngemfihla ingaphazamiseki. Mangifika nje uNkulunkulu ngifike ngihlale naye phansi Nkosi hey inyama mina kele nje inje angicheke wonke. Angithi uyabothi ngihlele noNkulunkulu ngoba isikhathi esiningi angikwazi ukuhlala naye ngibhizi kufanele ngibuye ngibe nesikhathi uyangicheka kuNkulunkulu wonke amaphakethe ukuthi ayikho into engangiphazamisa ekusebenzeni wakhe. Mangiqeda ke lapha entabeni noma ngiqeda lapha emthandazweni sengehlele ebantwini ke hayi ngoba athi ngiyolanda amandla kalandwa phela ave kuthwalwa la kulandwa khona amandla emazweni. Amandla uNkulunkulu uyamnikeza umzalwane once nje samamukela uJesu lithi iBhayibheli bonke abantu abamamukela baphiwa amandla babapha amandla. Right now ke amandla ke lawo okusebenza kubantu abasuke bebizwe uNkulunkulu ngokwecebo lakhe kwahlukile ke kona. Kwahlukile ke kona ngoba amandla lawo awafani namandla lawa asuke banikeza abazalwane. So ke amandla ngatholakala kanjalo ke emthandazweni kodwa asuke vele khona wena osigezayo njengalokhu usigeza ekseni emini ntambama yabosuku ususinsela wenzela ukuthi mawuvele ebantwini uvela unjani umuhle wenzelwa lokho. Bishop these days even alamabandla amadala uthothi sibukela kuona amanye awuthothi mhlambe nawo asahlukene kabili kathathu njani zonke lezi zinto njengelinye nje ibandla lasekhaya uthola ukuthi nalo selihlukene kabili kathathu ilona ugcina abanye babathi yithi si original nalaba nabathi si original njalo. So kugcina sekubukeka ngathi even kwawona la ngathi sibukela kuona nawo asanokuhlukahlukana phakathi kwawo.
sekuxatshene phakathi kodwa futhi manje kuseyinto eyi-1 mhlawumbe ezinye izinto babishop izinto ezikanjalo iziphi izinto ezigcina zikhoza okanye zidala yona into efana leyo and zinganqandeka kanjani ukuze igeneration ezayo emva ikwazi ukuthi ingafani na mhlawumbe angingene kwelakithi yes ngo-2018 noma 2019 no ngeke ngo-2009 yeah 2009 no 2008 mhlawumbe ngizongena kwelakithi nje ngoba nami nganginayo imibuzo ibandla lakithi Ncebe Nkosi likhulu kakhulu njengoba mina ngise-International Revival Ministries manje ngaphuma eGospel ngo-2010 okay nganginento ethi ngiya embuzweni wakho nganginento ethi hawa abasakhona abasenamoya ingcwele ngisho ebandleni lakithi yeah angithi iAfrican njengoba iningi kangaka kugcine kufika isikhathi la khona angithi bathuniwe uNkulunkulu ukuthi abawushumayela kwafika isikhathi la khona bengasashumayeli yes sebebanga imali namasekethe yabo nje la njengoba ngikhuluma nje Ncebe Nkosi babanga imali babanga amasekethe ngikhuluma ngoba uNkulunkulu wangithuma yes right ngeke ngiveze kuteningi yes ngoba nganginembuzo ukuthi why baxatshaniswa yini uNkulunkulu into ayenza wabona ukuthi abasashumayeli uyabona abasashumayeli ngangibagxeka nami ngithi ba usathani bangenwa idemon bangena ke demon ngaba likho lela bandla namanje kumele bangenwa idemon uNkulunkulu waphephetha ngomoya wakhe abaqabana ngesikhathi bexabana hamba buze mawuthanda bathe beqeda ukuxabana nje angithi laba baphuma nje bahamba nabanye laba baseleke manje basala bengenamuntu yilaba sukuma khona beyoqala manje bemisa imvuselelo intakade bengayenzi babehleli benabili imali igcwele amaphakethe benaziswe inkulu ezingaka namalunda behleli wabona umoya ingcwele uthi okay kudliwa imali manje akusasetshenzwa ngiyabaxabanisa wabaphephetha uNkulunkulu baxabana ukuze baphume mawungaya nje manje ungafika ubabona akuve besebenza bakhava score bathi bazama ukukhava score uma futhi bengakwenzi lokuya angithi nathi sahlephuka khona wafanele basikhave futhi sescore sokuthi ngiphumile nami manje basukela mina ngemuva manje ngesathi bengisukela mina ngemuva yila mina ngibhizi ngizakubona ngizohlala nabo phansi manje bayaphuma bazalwane lapha beza kumina manje nabanye bayaphuma kwelinye ibandla bayongena bayatatazela manje benziwa uNkulunkulu injongo kaNkulunkulu kwakuwukuthi kulande imiphefumulo isindiswe kungabalwa imali angithi uyabona so i-division ke iyaqala ke kwaba khona ke amaqembu kithi mhlambe mawu4 mangicabanga manje awu4 kodwa ibandla lakithi esifundisweni Samile alisabalijika right isifundiso nje sebandla lakithi sisamile akekho ophuma ngaphandle komfana othi mayephuma lapha eAfrican Gospel aqala into yakhe angithi mina ngiyiministry ayenziwe indaba ama ministries eAfrican but mina ngaphuma mina ngaqala iministry yami mina mawufika kuyona iAfrican Gospel iyo ifika ibhema ikholwe mayifika ingena nje bafike bazifice bona ngoba ayikho into engangizoyishintsha ngangizoshintsha ngangizothini because wayingcela lapha ikithi kwethu lapha so na umoya ingcwele ethi angigcoba abapostoli mina wathi angigcoba abapostoli bahambe bashumayela umhlaba wonke ndiyona into engiyenza yonke ehlukileke engabe ehlukile eAfrican Gospel but engikushoyo ukuthi ngiyakubona lokho okuxabana ukuthi omunye njoba usho ukuthi esontweni elithize abanye bathi thina si original baqinisile Nceko labo ke ngiyasaba ukubiza abagama kodwa isonto lelakithi elinye belazi ukuthi kugqokwa kanjani madoda uyangithola Nceko
belilazi ukuthi igqokwa kanjani njengokuwezwa nje amakhehla ethi ay original akhuluma ngempilo yokuthi bebephila bona ivangeli likamoya kwase kufika laba ama theologians asethi mayifika ama theologians lento ayikhipha manje emzimbeni ayikhipha naseyingubweni abese ifaka eBhayibhelini ezwini bathi ke uthi uJesu ke thina manje sinjani bathini siphila kwigrace bangayichazi ke le grace ke ukuthi le grace ithi umuntu esesonda kangaqoki angithi uyathola ke kwase kuba khona ukushayisana ke thina sithi kuyaqokwa esondweni bathi bona laba bathi abasha bathi aqokwe esondweni uJesu wafika negrace sesiqabeneke manje njengoba ubona singalushumayela ivangeli manje sibheke lapha manje asashumayela manje sikhotha amavesi manje silwa nabantu ngeke ungitshele nceke ukuthi singasofika apha thina sikhotha amavesi silwa nabantu singasalishumayela ivangeli likaJesu manje angithi sigadile manje ukuthi baqoke kanjani lapha sefane ngilanda amavesi manje ashaya uqoka nalabo bathi sina sigugisa abantu sefane manje balanda amavesi bathi kusho ukuthi sekune debate in the house of God ayisekho ke intshumayelo akekho into zophenduka la uyaliwa phela manje nceke wenkosi mina mangingena nje apostolic faith mission engazi faith mission endala mina angisakhonzi kahle ngime ngubweni mfowethu angazi umcoco lokuthi ungizwa kahle nguzwa kahle mangingena nje faith mission eapostolic ngithi ngena nje ngifice ingane zihlabelela umfundisi ehlezi phansi nonkosikazi wakhe ngithi manje ngiyambheka umfundisi nonkosikazi wakhe hayi umfundisi nonkosikazi wakhe noma unkosikazi useyintombazana uyingane uyangithola now ngikhubeke mina engingayazi lento umfundisi ayishumayelayo kuzoze ngisizwe ukuthi ke azayichaze athi grace bese ngithi mina hayi my grace nje kusho ukuthi hayi angiphili mina kanje sesihlukeneke Nkosi yami uyabona kanti ukube thina sisabambelele kule yamfihlakalo yongedi uthi apha amandla wena njengamanje ngitshengise mina indoda ngitshengisa indoda mina ehamba noNkulunkulu enamandla uNkulunkulu ayisebenza ngamandla manje njengogingidi noNicholas Bhengu noChiliza ngikhombise kunzima naso uthi yenziwa indoda kufocuswe lapha manje ayisekho imfihlakalo ehamba namandla ngoba mina ngikhulume ngithi mina ngicebe Nkosi ngithi ngiyeke bafethu keke akumiwe stadium madoda avezwa amandla kaNkulunkulu ngaphandle kokuthi kube khona abantu abathi bayothwala ngithi mina mgcotsho makhona indoda yake yabeka isandla la kubeni ekhanda lami yangibeka nje isandla la noma ngabe inyanga noma biyumthandazi noma ngabe yini eyaziwayo ukuthi yake yabeka isandla la ekhanda lami ithi uNkulunkulu angibusise kwasha wacima noma ngibe nemali ayikhona iyodwa ayikho ngaphandle ukuthi ngabusiswa mina esontweni lakithi noma ngaphuma kabi ngaqala ngaphuma kabi njalo wemcotsho esontweni lakithi ngaphuma mina ngalandelwa abantu kodwa kwangisiza ke ukuthi ekuphumeni kwami ngilandelwa abantu ngabe ngahlehla umoya ngcwele ngitshela ukuthi ngonile ngaphindelela esontweni waphuma kabi waphindwa kubuyele ngaphuma kahle emcotsho ngabheda ngokuthi uNkulunkulu wayethe angihambe mina nonkosikazi wami mase ngihamba mina ngalandelwa abantu ngathatha nendlu yesonto kanti zongilandela lento kuba iyalandelana ngiyakutshela nceke ungake uphume esontweni ucabanga ukuthi ungalwa nekini bese ucabanga ukuthi uzophumelela ngeke ngisho ungadriver mfowethu ama Mercedes Benz ama 10-20 million ngeke uphumelele ngeke uphumelele ikubamba nso una 10 years yangibamba ke mina ngendlela kwaphuma befundisi kumina bahamba nezindlu zamasonto mangithi ngiyakhala uNkulunkulu wathi uNkulunkulu uthisha walento wena wahamba eAfrican Gospel wathatha indlu yesonto ngaphindele emva kunobaba uphethe lapha esontweni lakithi ngaya kuyena futhi baba ngonile ngangise restaurant wathi kwenze njani mfana ngathi baba ngithatha indlu yesonto wathi ngiyakwazi lokho ngathi baba ngithathe nabazalwane wathi ngiyakwazi lokho ngathi ngilethe bona wathi ungabalethi
Singabazalwane thina siyakhona bengikulindela ukuthi ubuye wena uzoxolisa kuqala ngagoqe restaurant ngikuqe khehleni la ngibeka izandla ikhehla uyabona amakhulu ukuthi uNkulunkulu ke nginento enginayo ngabusiswa yelinye ikhehla mina la kaDlaba labeka izandla kumina ekhanda ngaphuma ngathi baba ngibongile ngaphuma labuyeleza esontweni lathi bazalwane umbishop wenu lo ngimbusisile nani ngizonibusisa sabusiswa nezingane zakwethu saphuma kamnandi mfowethu akekho lo yedwa esontweni lakithi African ongangikhomba athi khona ibube ngabenza ngoba ngaphinda ngaxolisa ngibhedile ngabe sengiyifundisa ke lonto ukuthi noyedwa umuntu ophuma esontweni aphume nabazalwane acabanga ukuthi uzohamba free umoya ngcwele yomshaya. I think leyo nto Bishop it very deep. Angazi my brother awucheck mic Bishop ngathi phansi noma uyazwakala kahle lapha. Okay. Yabona ba Bishop lento ishoyo ngicabanga ukuthi akusiyo nje into yase African gospel kuphela. Namabandla nje amaningi ngiyakholwa ukuthi anakho ukuyi experience lento. Into yokuphuma esontweni ba Bishop yokuphuma futhi uphume kabi. Kanti uphuma futhi uyoqala umsebenzi. Ngicabanga lento ba Bishop isifundo esikhulu kunawuwona wonke umuntu inkosi emphayo umsebenzi wenkosi ekutheni ukwazi ukuqhubeka. Iyacounter lento ukuthi uphume njani ebandleni. Ake ngiqale ngithi ubizo lento ethi ubizo. Ukuthi vela sizilo zokhuluma ngayo. Umuntu ma ezinikele enkosini nje okokuqala ngiyamamukela uJesu. Ubese ehlanganiswa nabantu abazomfundisa ngento ayamkelile. Right. Ukhuleke la esontweni. Mawugifted uNkulunkulu kunezisipho. Leso sipho kubese ke masifundiswa sona akufundiswa isipho. Noma sikhona isipho kuwena kufundiswa wena. Mawufundiswa ke nceko awufundiswa kahle esontweni. Ngiye ngizwa bebafethu bethi ngicindezela. Ngicela ukuyikhuluma lento. Akekho umuntu ocindezelwayo esontweni. Mawubona umfundisi engakunikeza ithuba esontweni akuyona incindezelo leyo. Usuke wakhiwa. Yebo. 2 esontweni kunezinto ekuthiwa ezenziwayo njengokuthi qoqo isihlalo kubekwa amatende odosi unganikwa imali. Ngikhuluma ngami. Uphathi bandla nceke wenkosi ungaholelwa. Futhi hayi ngoba ukuthi awuholelwa njengoba bekudelela umoya ingcwele wenzayo ukuthi unganikwa imali. Uqoqe 10 ufike mhlambe no 5-10,000 ulethe kumfundisi okuphethe ungacomplaini nangeyodwa makunento edla enhlizweni ethi complainer uhambe kuyena umfundisi ngithe ngiletha le mali kuwena kwakhona umuntu okhuluma la kumina wathi ngikunikelana imali yonke. Abesethi umfundisi usathana uthi impela baba ngizwile ukuthi usathana lo ongikhombisa imali nansi baba uyishiya yonke ungenawo wena upetrol. Umfundisi afuna imali kuwe afuna imoto yakho uma unemoto ayithathe ahambe ngayo ufake wena upetrol emotweni yakho izohamba umfundisi. Azabuye nayo empty nelambu ayishiya athi ngibongile mfana wami ahambe. Uphile kabuhlungu. Ukhala inyembezi unezingane uzele. Awubizwanga umfundisi. Ubizwa uJesu. Right. Now ke bese ke njengoba ufundiswa nje esontweni uyafundiswa la esontweni lento. Ayikho into ethi phuma. Akekho umfana nceke wenkosi ohamba eyoqala iministry ingaqalanga ekhaya. Okay. Uyangithola. Umuntu obizwe uNkulunkulu nje nceke wenkosi akaqali ibandla ngaphandle. Uliqala la ekhaya. La ekhaya khona ama branches, la ekhaya khona ama circuits, bese kuthi la ekhaya khona unational angithi. Uqala ema branchini. Wethula ama branch kumfundisi. Ungelutho. Ungena umpostoli. Hayi lento evele kuthiwa abapostoli abantu kuthiwa abapostoli kushiwo umuntu enabazalwana abawu20 kuthiwa umpostoli. Right. Lento lenceke wenkosi njoba iqala la ekhaya nje ubaba okuphethe uyakubona ukuthi lo mfana lo mfana ikhonto kuyena lo mfana uyakhula ke nceke wenkosi abese kunika igatsha
ibranch athi gada ngoba usekubona ukuthi usungakwazi ukugada ibranch uyayizwa hayi ukuthi uzoshumayela eseketheni usungagada ibranch ungayigadi ugadeke ibranch futhi ifuna kwazeke ukuthi njengoba ugada ibranch nje usukhulile ngokwanele na la kufika abantu bezozihlambulula kwena mawukuthi uyindoda abazozihlambulula ngemishado yabo uzokwazi ukubaphendula ubalungise kukhona abantu abalimela abaxabene la uzokwazi ukubalungisa uyakunikela la esontweni wena umnikelo lefunayo la esontweni uyazenza izinto zala esontweni wena uyathola lezinto uyazenza zonke unikwe igatsha yakhe ugade igatsha yakhe ngesikhathi igatsha likhula liyazala igatsha lizala isekethe angithi uyabona isekethe mhlawumbe sala ama branches awu12 noma u13 noma u14 ngesikhathi ikhula isekethe uyabonakala wena ukuthi hayi lo mfana uyakhula bese bekuthatha ke mhlawumbe bayokugcoba ke kuthiwe umshumayeli not umpostoli umshumayeli njengoba usungena esihlalweni sobushumayeli nje usazoqeqeshwa ke futhi soqeqeshelwa sona lesihlalo ke manje lesikhundla sakho nezosona esonto sobushumayeli leyo uthi inceke yenkosi usugcotshiwe alright uzothi uyababeka izandla esontweni mhlambe kwenze umunyele ngakabantu noma bahlanza abantu noma ke uNkulunkulu uyagcobile ngokuthi kuliyanda ibandla akusho ukuthi sune ministry leye ministry ke eshayela abafuthi abasebancane bahamba amatende bese kuvela laba prophet bamanga abahluliwe amakubo bese bethi ncebo ngiyibona a gift in you ngikubona wena nceke yenkosi ulandelwa inqwaba yabantu abesethi lo wake wangiprofetha omunye umfundisi nomunye wangiprofetha kusho ukuthi labantu abaprofethiwe sebenze njani ugcwalisele iqiniso umuntu ongibambezela uBishop Chilisi sendiyahamba ngeke avaleliseke emfowethu njengoba into yakhe ingavuthwanga la ekhaya izovuthwa eminyango ungahlulwa upheka uphuthu la endlini uphuthu esoludla lube mahazane bese ucawunta ukukhona uphuthu ongalipheka eminyango aloko baphuma ka bafowethu baqala ama ministries ke njengoba beqala ama ministries into yokuqala bayenza umfowethu ucela umnikelo eminyango phela izingane zilambile ungakhohlwa ucela umnikelo fanele babe neimoto fanele babe nemizi bastruggle abafana manje bacela iminikelo baze begcina bephumele ekuthwaleni into ebenza baphumele ekuthwaleni indaba baphume emakubo bengakabi matured baphuma ke bamba uqala ama ministries kuyokhonzelwa ke kulawo matendana o2 poles eminyango kuliwe ke eminyango ke manje kuliwa noyise njengoba efighter noyise esengaphandle usho ukuthi uletha more cases uyabona ke abe cursed kumfana umfana ngasaphumeleli yini indaba ingenxa ukuthi uthe ephuma eminyango walwa noyise kanti bengafanele kanjalo befana abe ne relationship nobaba hayi ngobe ubaba ngobe emzele ka spiritual ubaba ngoba uphuma kuyena phela fana azofunda ezinye zezinto la ekhaya ukuthi baba ke wawuthi masewula kweqhube kanjani nje ubabona ke abafowethu laba sebancane benje nceke wenkosi bashawe ikona nje abamukela yonke into ngeke phela bayishaya isona ngeke akulula ungomsha kanjani umuntu okufidayo so ngeke basishayeke isona nceke bazophila kanjalo ke ezolweni ngo izolo bazoba khona ngaphakathi endlini ngoba ngeke bakhuze intombazane nje la endlini elethi ishume zika 10,000 rand akulula uyishaya noma ingenzana akulula kodwa ayilethela kuthini ilethela kuthini thina siyibhumba sikhiphe nento yayo nemali yayo sikhiphele eminyango nemali yayo ngoba ngeke mina ngigadwe umuntu la athi angingashumayeli kanje ngishumayele kanje ngoba nako uyangondla praise God akekho umuntu ongondlayo kodwa umoya ingcwele mina akithi uyabona ke akekho umuntu ongama ikhona into enjalo yake yangenza mina umuntu wayesipha imali kwamphoqa ukuthi athathe imali yakhe phoqa futhi ukuthi athathe nento zakhe ngithi zokubuza impela Bishop uphendula umbuzo engakawubuza impela ngizobuza ukuthi uswakwa experience njalo mina ngathengelwa umuntu imoto ngathengelwa umuntu imoto and wangithengela imoto wangipha nemali wangipha imali phela kodwa kwathi sekungena isitha waphoqa ukuthi imali le anginike yona ngoba isitha sangena imoto wayilanda walanda nemali futhi ngiyabona ke kwaphoqa ke mfowethu ukuthi ngiyibuyisele imoto yakhe ngiphinde futhi ngimnikeze
imali akubange kusabalula ngoba kwaphoqa ukuthi akiwe enkantolo ngenhlanhla ngiyanga mina enkantolo angiyanga uMongcolo wangisiza ukuthi ngingaye enkantolo lagcina ke leyo case ke iphela kanjalo kodwa nga experience nabo ukuthathwe unikezwe umuntu into aphinda ngiphuca wangiphuca praise God ngambonga uNkulunkulu ukuthi awu lo mfowethu wangenza ngawela waba ibridge lokuwela ngoba ngathola netende ngalithenga itende elikhulu elihle elimhlophe elikhulu nezihlalo zakhona sakwazi nokusebenza kwiministry ngoba angithenganga ngisho iwindi iglass lewindi lasekhaya leyo mali nje ngavele ngayifaka emsebenzini imoto wayithatha kanjani wathi eqeda nje ukuyithatha imoto uNkulunkulu wangireplace wathinta umuntu elimpompo waletha imoto umuntu elimpompo ngadrive imoto ngathi ngiqeda ukudrive imoto kwangena enye imoto ngathi ngiqeda le kwangena enye futhi so ke uNkulunkulu wayengisule inyembezi naye umfowethu ngamxolela Jesu ngamxolela noma kwakunzima kodwa nje ngaphoqeleka ukuthi iBhayibheli ngilivale lonke iBhayibheli ngifuna ivesi elilodwa elizongenza manje lo mfowethu lo izwi lenkosi lithi chapter 5 yeah chapter 5 verse 40 bani lo ana 43 kodwa chapter 5 40 something uJesu waqeda awavela ngiqeda nce uthi isitha lesama ngisithandazela wathi basingenze kabi angisibusisi awungabona ukuthi hayi mangihlulela verse wonke lama verses hayi angishayile alright lawa manje yileli kuphela iverse elipapelini efanele ngiliphase ngaliphasa wangibuza lo mfowethu wathi mfowethu uyangixolela kodwa ngathi ngakuxolela kudala wathi mfowethu shosho etole ebhlunga ngake kwenze yona ngathi mfowethu uNkulunkulu wangitesta ngawe ngixolela ngamxolela kwaba mnandi so ngiyiphasileke le ngaphase yamakhelwane ngaphase kamfowethu inkosi yami ngeke ngomakhelwane ngeke khuluma ngeke ngiexperienceile so ngeke ngibamba ngaleso zinto ivangeli ngilazi ukulenza angilazi ukulifunda hayi mongathi angicheka amavesi eBhayibheli mhlawumbe uthi Genesis to Revelation iBhayibheli angilazi tu iBhayibheli angilazi ngempela mfowethu kodwa monga ngicheke kulenzeni hayi hamba ulifunde wena mina ngizokwenza ufunde wena mina ngiyolenza angilikholwa uma ulifunda wena ungalenzi hayi ngifuna ulibone ngilibone kuwena ulenza so ke ncebe inkosi ngisho ukuthi uNkulunkulu wangisiza ke kulokho kuthenini ke ngeke ngayi-experience ke into enjalo ngiyayazi Bishop ngiyazi ukuthi emsebenzini wenkosi ikakhulukazi okungithi nje kuyivangeli so kube nezinto eziningi zokukhandwa kwezimangaliso kakhulukazi mhlawumbe mawuya emazweni ahlukahlukene siningi izinto esizokuyibona ngokuhlukahlukana kwazo kuthiwa hayi sekuphakama umuntu kwi-wheelchair later on hawu bengasilona iqiniso kanti abantu bebethengiwe kugcina sengathi uNkulunkulu akasasebenzi ayenzeki lento ukuze yenzeke kumele ube nabantu abathengwayo mhlawumbe ababishop usize ababishop siyayifuna the reality of the gospel or the reality of miracles akhona babishop ikakhulukazi ngalezi ayinsuku zakudala ongathi cha mina ngakubona uNkulunkulu ekwenza lokhu ngiyakufakaza ngabona impela uNkulunkulu ezenza imangaliso phambi kwami hayi lezi suke ezithengiwe Ncebe inkosi mhlambe mina angithi sithi ngiyasaba njengoNkulunkulu ngiyamsaba enye into uye uthi mawuyisho kube ngathi uyishe empakamoyeni uyabona kodwa ke umoya ingcwele uyazi inkosi yami angithi nje uNkulunkulu Ncebe inkosi ilona office angisebenzisa kulo ngicela vele ngingene la ngibusa ngamabongo yes iyona nto ke Ncebe inkosi ilona office umoya ingcwele angisebenzisa kulo ngithanda ukufunda izwi likaNkulunkulu angilifunde kakhulu yes
but isimangaliso izona ngizithanda kakhulu. Ngathi nje ngisindiswa ngathanda zona. uNkulunkulu wasibona lisangazo kumina kakhulu. Ngisestimeleni nje wakalisasikhathi. Wazibona sangazo ngihlele estimeleni ngithi mina hawu. Abantu bayashumayela kodwa amandla kaNkulunkulu aveli. Ngase ngiyenza ke lento. Ngayithanda. Kukhona unyaka noma ke engaye ngahleka nje kangihleka kwakusesinema eMlazi ngakaba nemfusela enkulu sesinema kusho ukuthi khona umfowethu wayekufakazela ngexoxela ukuthi wayibona into lapho ukuthi mina lutho uMongcele uyangifihlela ngesikhathi khona umunye baba uqhuba omunye umama uhamba ngewheelchair uyamqhuba ke bazongena esinema kusho ukuthi lo mama ngesemqhuba lo mama amshiye lo baba amshiye ephethe wheelchair akithi bedumisa uNkulunkulu yaphambili kanti uMongcele uzongifihlela sengixoxela omunye umuntu ukuthi kwenzekeni uyabona ethi uMongcele akafuni impakamo once wabona into esimangaliso uMongcele vele waphakama ngoba inyama phela injalo ivele ixoxe ukuthi uyabona unamandla kangakanani kanti amandla unawo so bese iphakama ke inyama ke ngesikhathi inyama iphakama isuke sokuxabene noMongcele sekufanele manje uyoxolisa ke futhi kuMongcele uthi hey baba uyazi inyama ivele yaphakama imangaliso nceke kwenkosi sisekhona ekhaya nje njengoba ngisekhaya ngithandazela abantu acabanga nje every day every day nginayo into futhi ukuthi ngicele mina ukuthi umuntu kwesinye isikhathi mayegula ngeke ngithi akakhishwe esibhedlela inkosi yami yebo lo ekhaya uNkulunkulu wangisiza ke nginenkomo khona lesa sikhashana nje sithi isikhathi umnyu baba umama wakhe wayegula egula esibhedlela eBarakwana ngiyafona ngithi hayi mkhiphe lapha emshinini ngifuna ukucheck amandla ngithi mina emqaqeni emshinini athi hayi baba ngeke uzoshona ngithi hey kumuntu washona la qaqala emshinini baqaqeke hey bam drive nceko ezimandawo ngoba nganqena ukuthandaza over the phone bamlethe babefika ekhaya hawe umuntu oyisifele nje bambeke office ngithandaze ngingathandazi nje ngimbize nje ngegama msibanibani vuka bo yebo ngisho nje ungazuthana ngiyajoka vuka avukeke uma evuka lo baba wangithengela inkomo ncike ngithengela inkomo isakhona lenkomo ngoba ngathi angithandi ufuna inkomo dayise yabona ziningi ke sengiyaveza nje okuncane but iyona into ncike inkosi engikholelwa kakhulu ngikholelwa kuma miracles ngikholelwa ku deliverance ngikholelwa kwi-healing angithi ngiyakholelwa kakhulu iyona nto entweni zonke nje mina bese kuba indaba kamoya yabona indaba kaMongcele ngiyathanda umuntu uma ngabe efundisa ngoMongcele ngimbone eyifakazela uMongcele futhi ngiye ngithi mina angibafundi laba ekuzoqala kudunyiswe kuthiwa hlamoya angifuni le ngifuna sibe sober ngikhulume la ngithi bafethu njengamanje lesihlalo lesi ngeke sonyakaza ngeke sikanyakaza ngaba sambe noMongcele sekuzophoqa ukuthi senze leyo nto lesi sihlalo ngiyakholelwa emandleni kamoya mina ngimkholwa uMongcele okaJob Chiliza nokaNgidi nokaBhengu ngimkholwa njengobe njalo angigeji futhi kuleyo nto umuntu umeshumayela mina ngithi umeshumayela ngekwazi ukuchallenge ushumayela uqedile hayi ngeke futhi ngeke ngangrophe lento okhuluma ngayo iveze iveze ukhona kumpostoli okaziyo ukuthi umpostoli ukhuzwayo umpostoli ukhuzwayo ke uyazi makuhlangene nje abapostoli angifuni nje mina ukuthi into ingabonakala ungathi kuhlangene abapostoli ungavela amandla angiwafuni futhi lawa azoginqa abantu namhlanje ekseni ebusuku bese kuthi ekseni umuntu ujika abe yileyo nto kade iyona izona yabona lento okuginqa abantu bawe phansi basho ngezilimi ukubezwe labantu bayilimi bashiya ilimi bazishe esontweni akithi ngeke azishe yedwa
ngeke so now ngiyakholelwa ke mfowethu ekuthena amandla kaNkulunkulu ngiwabone ngamehlo bawafakazela abantu singatshelwa abantu nje laba abantu abajwayelekile bethi endaweni ethize khona amandla uJesu senawo mfowethu amandla nabantu bakaNkulunkulu njalo abagcotshwe uNkulunkulu bakhona ukuthi uNkulunkulu bafihlile bafihlile wenceko ngiyakutshela mina likusekhona ivangeli ukuthi bafihliwe abantu bakaNkulunkulu bafihlwe ngamabomu ufuna lesikhathi sidlule bese ivele into kaNkulunkulu ngamanye amagama babishop uyayifakazela leyo ukuthi asekho miracle shiya lento phela ncebenkosi mina ngikhuluma iqiniso mfethu mina ngikhuluma ngamandla ongawathumeli ngenkomishi ukube nje ngizothela inkomishi ngithi mina thathani lenkomishi khona amandla lapho kulo nkomishi ngisho leyo nto mina ngisho amandla kaNkulunkulu mina hayi la okudlala abantu abadlala ngawo amandla sekhona amadoda kaNkulunkulu sisekhona uthi ngiveza nje lapho ukuthi sisekhona thina sisekhona uNkulunkulu usasibekile futhi ngeke sidlule la kulomhlaba ngeke ngisho lapha ekhaya mina khona umfana wami lapha kuthiwa nginabefundise yabo bese kuba khona umfana engihamba naye ematendeni ungifala ematendeni ethi uthabiso ngeke imthethe mfana ngisazokubhumba ngisazokunabisa uyazi ke cekwenkosi imnabise hamba ubeka itende hambe ekhala isinkwe sokudla engenaso endleleni sinkwa ngimzibe ngamabomu inkosi la kumina isho ukuthi wamnika ahambe ekhala upetrol ungekho ngimnikile imoto ukuthi akahambe ayobeka itende hamba ekhala udizili akadawo iphele lo dizili imoto endleleni athi uyafona ngamphenduli fana zame yabona ngize ngimbode yabona mfana ungakwazi lo mfana ukuthi noma sengingasekho uzolimela ivangeli so sengimbonile ke lo mfana ukuthi noma elingwa noma ngalingwa endleleni ngiyazi ukuthi ulingwa ngenxa yokuthi uphethe izinto sikaNkulunkulu sefanele ngimgadeke manje ngimbekezelele so injalo ke into enkulu isekhona man of God sekhona futhi nathi masidlula soyishiya bakhona abafana abakhula abasenayo abangayishumayela enye into basekhona bo abangayishumayela enye into bashumela yona lesishumelayo ukusala kwalento boBishop incike kulona noma incike kulaba akumele bayamkele ilaba bafana bayamkele angithi ke ukhehla kuthiwa njalo ngishona khehla kuthiwa uBhengu uNicholas la lesikhehla maligeza nceko usilibli manje ngizokutshela yona thiwa ikhehla lethi maligeza lafike ligeza ikhehla kanti ulibhekile uNicholas amanzi lawa amalifuna ukuwachitha gijime afika abambe angene kuona agesa wawungathi silimo uNicholas ube njani uNicholas Bhengu njengoba kune Assemblies of God umhlaba wonke uyayibona Assemblies endayifa ngeke ife ngeke izife Assemblies of God ngoba umuntu kaNkulunkulu owathoba encekweni yehla imfihlakalo yangena kuyena lo muntu njani namhlanje ibandla lishiya lenjani kusho ukuthi umuntu labafethu laba abakhulu abathi ngeba 17 ngeba 7 ngeba kwazi ukuseva ngoba thina sidla sodwa umuntu mekhuluma kanjalo usuke ezoyithola iblessing ungasho kanjani ubaba wakho uyadla ubaba wakho umbheke emehlweni ubaba uyadla umbheke emehlweni ikhona izosala lapha ufuna ubaba mesedlile sesutha athi mfana thatha nali plate hamba ubeka esho ethamba ubeka kokwenziwa njalo sikhula thina hamba ubeka la mfana kanti bengishiyela umfana ngesitayela ngifunazo umfana ukuthi ngiyamshiyela ufuna ngidle kabili kathathu ngishiya iqatha lenyama ngishiya ukudla eplateni ngiyazi ukuthi umfana wami uzodla la uzobe njalo umfana wami mangabe ngidla uhleze ngasemnyango hayi ngoba ezovela kubaba ulapha ekhoneni ngasemnyango ugada ukuthi ubaba meseqeda ukudla ngiyothatha iplate lakhe ngiyobeka ekitchen ubekela ubaba ukuze athole okusele kubaba imfihlakalo ke leyo kufanele mangabe ngilala umfana wami ayithole into esele kubaba na kanjani angisho umfana wami uyosibongo umfana wami okamoya ufuna mangabe ngisuka sengiyishiya imfihlakalo nami sengiyishiya kahle kodwa ngiyabona kubafana babo uthi hawu labafana laba ngeke bayibambe ngibazi bonke ngiyabazi lo
nolaka lo ulungile uyabekezela lo unje sengiyazi ngizomnika ngivele ngimthandazela umfana wami kulapho sisi abazi bonke ngithini kanti ngikhuluma ezweni lakamoya seyiseleke ngifihla kale mfanele Babishop masibuye kule yokuganwa ke la evangelini. Okay. Ngiyazi ukuthi amatheory maningi. Okay. Abanye bakholelwa ukuthi uNkulunkulu kumele kwembulela unkosikazi. Okay. Enye futhi ukuthi hayi kumele uhambe uye kuyintombi uyiqomise izikuvume. Mhlawumbe Bishop esifundisweni uNkulunkulu akuphesa kona makuziwe ekuganweni okanye osamile kusona isiphi. Ebandleni nje thina uma umfana angithina sishumela ivangeli lokuhlukana nezona. Yeah. Ingako sithi skirt one side, bhulukwe one side. Nasesontweni nje amafana bahlala bodwa. As much as kungasesi gospel kodwa isidi exactly hlala bodwa. Isizathu nasi kufanele silikhulume iqiniso nceyo. Angithi asivumi nokuthi sihagane thina. Singahagana thina. But hayi umuntu osifazana. Angithi amabele umuntu osifazana akufuneka ahlale la kuwena. Yeah. Angihagane intombazane ize la kumina. Uyayibona lento. Right. Noma unkosikazi womuntu. Yes. No, singaqhawulana nje. Right. Esontweni ke umfana mayefuna ukugana. Uqaleze kumina. Okay. Umfana. Okay. Eza kumina. Baba ngizosihlambulula. Kwenze njani mfana? Cha baba hayi. Sengikhulile. Ngiyabona baba ukuthi fanele ngikanwe manje. Bese ngithi ke mina hayi ngiyezwa mfana wami. Bese ngizibusisa nje. Soyibonile intombi mfana. Cha baba. Ngiyibona. Ngizocela umthandazo nje. Bese ke ngithi ayikulungile mfana wami. Ake sithandazeke. Kodwa nje ufuna ukuganwa nje mfana. So nayo imali. Cha baba ikhona imali. Imalini? Ngisho la ngikhonza khona mina. Angisho abanye abantu nemithetho yabo. Ba right bona neyabe imithetho. Ngisho mina ingane yami nengikhulisa ngayo. Unamalini mfana? Ithi hayi baba nginawo u50,000. Noma ithi ngino 20. Ngithi na mfana 20. Awuzami. So xoxa kahle mase uzamile mfana. Awukhuphuke nje uthi uyosondela ba ku100. Inyuke umfana afike labo abe sebuya athi baba ayiseyikhona imali. Baba kubelike kukhona lento yokubona ulele ebusuku uyabona ukuboniswa uthi ubonisa unkosikazi I right nayo bese kuba khona yokubona ngamehlo. Yes. Ikhona phela yokubona ngamehlo singawaqamba abantu yabona. Ikhona yokubona ngamehlo. Umfana abona intombazane esontweni athi nangu umkami umbone ngamehlo bese ngithi mfana hayi awuhambe uyothandaza. Abese ehamba kumfana ayothandaza. Uyabona ngisho ngikutshela into ezenzakalayo. Ngesikhathi umfana uyothandaza nje. Uzobona intombazane seyihlambulula mhlambe kunkosikazi. Ibona umbono. Uyabona osondela kulento. Okay. Ngingayiphenduli. Okay. Ngoba ngeke ngikwazi ukuphendula into yabantu besifazane. Ngoba inhlambululo yabantu besifazane angeni kusona mina. Izohlambulula ke intombazane kuma wayo. Ho, lo mfana lo time mfana wami seku right hayi. Bese senza indlela yakhe. Akushelwana esitaladini. Lutho nje. Bese ke umfana seqinisekisa ukuthi uyagana. Bese senza indlela yakhe yeoffice. Ukuthi umfana azozikhulumela nentombi manje. Ngokomthetho wesonto. Kusho ukuthi ke uyeza kumfana eze office azohlangana nentombazane office. Kusho ukuthi biza umfana nentombazane bahlangane office beshelaneke. Nceko. Yeah, funa bashelane baze bavumelane. Babengavumelani abesithi intombi ayicha ngiyezwa mfowethu. Ngisayemthandazweni. Mhlambe izohlala 3 months. Mhlambe 4 months. Akufonelwana
akufonelana kule process bese bevumelana ke mabevumelana sebezobuyela kuthina ke kuzumfana cha baba sesivumelene noma intombi izothi mase ibuya ibuyele kumawayo ayibuyele kumfana ibuyela kumawayo iyothi cha inkulumo kamfowethu lo esikhuluma naye sengiyayivuma abeseza kumina umawayo ethi baba usibani bana ayibahlanganise bese behlangana ke ngesathi behlangana nje bayoqomana manje uma beqeda nje uqomana ncebe inkosi bahlukene futhi abafonelana ayekho umuntu ozofona isithandwa sami kwasha kwacima uqediwe nje impumalanga nentshonalanga now angithi ngikutshela ngendlela ngemfundiso yami yes bese ke siyobika ke manje kantombazana ukuthi intombazana lasenza umonakalo esontweni into engenziwa esontweni lakithi kwenzekeni isiqomile iqoma umfana la manje umfana uyayithatha bese ke kuthiwa ke right ayike kulungileke bese ke kuthunyelwa abakhongike bayokhonga kantombazana uma beqeda ukukhonga ncebe inkosi belungisa into zomshado uma belungisa into zomshado ayihambi yodwa kuyolungiswa fanele kube khona abantu abangaphi babe u3 kube nogwetshe nje ophazamisa lo mhlangano ngoba kufuneka baloko bethintana akufuneka baloko bekhuluma izinto zamathandana bayothenga ama-ring bathenga izinto mabethenga izinto zomshado boze bathintane enceke inkosi emva no boze bathintane ngomshado futhi emva umshado kwesesiyadumake hayi ukuthi kuthintwane nganeno isifundiso sonke lesikhathi noma lotsholenwe akusondelwana noma sense bayafonelana ke basebelobolene ke okay kodwa hayi ukuhlangana okay hayi ukuhlangana akuhlanganwa nje uma kuzohlangana kunento ethi abahlangane bona kuzoba khona umuntu wesithathu odisturb umhlangano fanele bafone futhi befonele office ukuthi besicela usibani bana siphelezele ma noma baba to hayi ku right uhlangana khona bahambe akufuneki intombazane ibe nokuthintana noma sebeqomela akufanele kube khona ukuthintana phakathi kwabo baze bayofika emshadweni bese ke sijabuleke ukuthi sikhiphe intombi sesikhiphe emshadweni kahle ingazange bathintane ngendlela ngoma ke bathintana siyawufela lo mshado siphrifa mathe mshado mumbi futhi uyasho lo mshado uyasho ukuthi ngcolile isifundo sami ngesinjalo babisho mina uyamazi nake namema eAfrican Gospel ubaba NJ Stroll wake wafika eFaskendale wayeyonikelisa azange shumela owayebizwa umnike wayebizwa umnike wayenikelisa nje okay wayenikelisa ngiyamaza ngishone naye mina kangihleli naye kanje ukugcina segula sakinyana lapho umoya kodwa ngoba wangitshela engixoxela ukuthi ubona wangibuza ukuthi engibuza nje ngoba ngasesikhathi phela ngangisebenza singajwayelene kakhulu wavela wangiprofeta nje wathi ubona uGcobo loka Job Chiliza ngihlangana naphi no Job Chiliza ngesikhathi ngithi ngiyamphendula nje wasukuma sabambana sawa phansi saginqa sobabili phansi saginqa sobabili ngithandazela cebe inkosi angithi kunezinto engakholelwa kuzona mina right wenza into engingayazi wacela uNJ bengayenzi lento yabona yokudayisa amafutha yabonga lo langa ngifikile mina wesekula mfethu angiyazi wangigcoba wangithela ngamafutha ngithela usithole ngithele ekuthandaza sathandaza naye into engakaze ngiyibone wathi ubone uGcobo likaNkulunkulu oluzodla umhlaba wonke washo nje kanje kangikwakhe emlazo so uNkulunkulu wamsebenza kakhulu ngami ke kuleso sikhathi
nangamandla akhe uNkulunkulu futhi ke ngimaze kanjalo ke saxhumana sigcinana sikwaphela kanjalo ugcina lapho futhi wahamba emhlabeni kwaba nje insuku embili sibonene wahamba avela nje ngibona uqobo luka wathi nje into ephambi kwami oyingcwele ngishoyo wathi nje ngibona uGcobo luka Job Chilisa uhlangana naphi no Job Chilisa ngamphendula ngathi ngemphendule wasukuma wayesegule ngakwazi ukuhamba kahle kodwa wasukuma wangibamba sabamba lapha kwangathi siyalwa phansi kanti uyahamba mfowethu awu hamba mfowethu kwaba njalo Baphisho kumnandi baphisho ukuhlala nawe abona usinikeza lo juice wevangeli ikakhulukazi ungasanakekile kuna into enokushofu lapha egospel ayibuya phi le ithi lisibhedlela le college angithi liyafundisa angithi kunje ngiyabona icollege le college nje iBible college kwangashiko leyo okay kwangashiko le lalinje ivangeli lasegospel wawuthi mawulamkelile likufundisa angithi lalinje nceko kunezinto wawuthi mawuziqokile likhiphise zona yabona ke okay bese angithi obaba uNondaba babefunda iBhayibheli lalivele lisoconge ngomoya ligoqo kanje lifakwe phakathi kwena ukhuluma iBhayibheli kodwa ungalifundanga amakhehla nje obaba uNondaba babefunda ibona babefunda ngendlela abafundisa ngayo akufani nama-Bible school ukufundisa kwase-gospel leliya malifundiswa lona injani inkonzo yakhona ikufundisa wena angithi nje mawungathatha umzalo manje uthi akuthuka umuntu inhlamba sethexini kuvele kusho umuntu inhlamba noma ngithi ngiyabuka la ku YouTube kuvele kube nenhlamba engiyibonayo inhlamba ingena la angithi iyanamathela so lento ke manje ubuhamba endleleni uthi usathi uyathandaza ubese kukhuluma umuntu la athuka inhlamba so uthi uyathandaza yeah isho ukuthi inhlamba enjalo ayisuke kusho ukuthi ilakufundisa mabethi lisibhedla lekhole lasho ukuthi lihamba namandla kwakubekwa abantu izandla besinda lifundisa futhi amakhosikazi nje angithi kunamakhosikazi lawa gana amadoda angakholwa yes lalivele lingena ivangeli inkosikazi lalingasho ukuthi inkosikazi ayiyeke ugaya utshwala igayela indoda lalifundisa inkosikazi ukuthi uyabona ke manje njengoba usuzinikele ubaba efuna utshwala ithi ubugaya ubuthandaza i-teaching le kamoya ithi ngoba wayengekhe umfundisi ayifundise thandaza kusho lona ivangeli thandaza athandaze lo ugaya utshwala uyathandaza ithi yaphuza indoda ivele ihlanze angithi uyabona ke manje futhi indeyo ke isibhedlela ke ivele ihlanze indoda uyizwa indoda seyibika ithi wenkosikazi lo mtshwala obugayele kanti bunjani athi hayi bunjani baba hey ngiphuzela amanye ngiyaphalaza hey nkosikazi angibufunda utshwala ngesonto elizayo uze indoda sethi wenkosikazi ayineli ipantshi lami uyabona into ongakholwa ufuna ugqokani ibhantshi eyabe sitshalekile lalisibhedlela ke liyikolisi ngoba lalifundisa yaqhama namakhehla lalifundisa linama lo yaqhama naye umkhulu kwathiwa akashuma livangeli elisha ayekhona phela amavangeli akithi babekhona o-apostolic faith babekhona phela o-faith mission phela o-faith mission ayiqhamuka ngongeti cha ibikhona i-faith mission ayiqhamuka ngongeti i-faith mission hoyi ungiti ube nesipho ese-faith mission ngineshoya leyona akayona i-founder ungiti hayi ukuthi indoda nje benamandla e-faith mission nawo-ke yaduma-ke ngaleyo ndlela kodwa ivangeli vele kwathiwa kulelo kelekehla hey lithunga icathulo kwathiwa Jomba hamba uyoshuma livangeli elisha elisibhedlela nekolisi naye angazi ukuthi yini lento wayekhuluma ngoba yena thiwa wevela athi sikhona isono la abesishonge ilimi kugingeka abantu endlini ikhona inkinga abantu uthi sikhona isono la
engalifunda iBhayibheli. Lento ke nceke yenkosi mathiwa yisibhedlela. iBhayibheli la ngene ebantwini ngomoya. Lenza ke manje abantu abafundisayo. Kusho ukuthi izwi manje laphile ebantwini behamba. Bahamba izwi. Uyabona lento manje yabafundisa abantu ukuthi igqoka kahle, yabafundisa abantu lento ukukhulunywa kahle, yabafundisa ukuthandaza lento, yabafundisa ukuzila ukudla lento, yabafundisa ukuhlambuluka lento, yabafundisa ukufunda iBhayibheli lento, ibafundisa ukufunda iBhayibheli bengalazi. Madoda Sibhedlela le college awungayichaza ibandla lakithi madoda. Awungabe ngichaza nami. awalichaza ngqo Elakithi ngiyalithanda mfowethu madoda. Ngiyalithanda ngaphuma nje kulona phela ngiyalithanda ibandla lakithi lona lisekhona. ama kulelo olidaba bishop ama branches akuphi nendawo ngokuhlukahlukana kwawo. Sise angithi kwaba nje njengoba ngi-International Revival Ministries. Yes. Ngiphethe umsebenzi KZN yonke, Northwest, Johannesburg, ama provinces wonke nje South Africa wonke ama provinces. Sinabazalwane manje Swaziland. Wow. And naseLesotho. Wow. eLesotho sinabazalwane bese ngiba ke nabafowethu laba abanamabandla abo. Okay. Engibabiza ngama sons and daughters. Okay. Banamabandla amakhulu nawo engangoba nawo ngibabuza ukuthi phela khona abayima theologians. Ngibabuza ukuthi bafowethu nizophathwa kanjani umuntu ongafundanga oyimina bathi asifune imfundo sifune imfihlakalo. So ngeke bangihleli nabo ke imfihlakalo ijadeke ke kubona. So ke amabandla nje bangathi nje ngibuza ukuthi ama branches amangaphi hayi ngabe ngiqamba amanga angwazi ubuningi bawo angwazi nje. Ama circuits njengamanje I think 11 or 12 ama circuits kusho ukuthi mina nje i-circuit yami ina 17 branches njengamanje. I-circuit A1 ina 17 branches ngoba bengithe kulonyaka soba na 30 si-circuit eyodwa. Then bese indawo ngendawo nje nabefundisi baso. Eastern Cape nomongameli ophethe Eastern Cape siyophuma eCape Town kuze kuphambili nabefundisi kuze kufike Glen Williams. Lapha khona umfundisi ongale Glen Williams kodwa ke uyisani yami ke yena ose Glen Williams. But umfundisi ose Cape Town umfundisi bese ngiba nabasanzi ke yonke indawo. Wangisiza ngama-sons maningi kakhulu mangathi ngiyakubala manje ngisazi mangaphi. Wamenza kanjani bishop? Umoya Ngcwele mfowethu uyangisiza kakhulu ngoba uyangitshela uma khona inkinga endaweni ngidrive. Ngiya khona ngifike ngibudget inkosi ithi angisela. Bafike ke basho ukuthi hayi baba kunjalo. Bese ngiyasizwa ngaloko sipho engisuke ngisiza kaso ebona ke basilekeleleke into ke eyenzakalayo kumina nginesipho sabantu. Abantu hayi nginesipho sabantu kusho ukuthi umfundisi kuyenzeka ukuthi ngimfica unabazana bambalo. Inkosi bese ngilekelela ke bagcwala ngoba mina amakhehla izalekazi ngiyabona ukuthi iyangithanda but ngiyashaya isono but iyangithanda futhi yabona kodwa izalekwazi namakhehla bathanda ivangeli lakudala. Mina ngishumala ivangeli lakudala ncebo ngampela ngicotshwa elakudala nonkosikazi wami nje sobabili siphila kanjalo siyivangeli lakudala. Ayikho indlela futhi ongangishintshisa ngayo nangemali ngisho nganginika amamiliyoni mangakhuluma la ngivele ngikhuluma lento engayithandi. Nami ngiyathanda ukubona uyabona abazalwane bethu khona abazalwane bebona ukuthi hey bandla uyabona. Ngiyathanda nami ukuhlala nabo abantu ngihlulwa ukwenza imfihlakalo la kumina ayivumi mfethu abantu nje ngathi ngasho ngivele nje izono izono shaya izono namakhehla ke nginawo ayasibhula isono abantu abasha nginabo bashaya izono mfethu ngeke ngisho sonke bandleni. No ibandla nje liba uhafu abantu aba right uhafu
abantu abangekho phela 100% abalandelayo nemfowethu ngeke sithi ibandla lase international li right ngabe ngiqamba manga futhi ngabe ngiqamba manga phambi kwaMoya Ngcwele umuntu o right umuntu all right kusho ukuthi nje ma ingeje mina la kwi leadership iyo shuthi ngejileke ngome ngabheda mina inceke kuyobe kubhede yonke into akufanele ngibhede angeke ngibhedise ngisho umpostoli ngeke ngibhedise ngisho umbishop akekho umpostoli ongafika kumina ngishintshe athi baba leli vangelo lishumayela li wrong noma ngangikhothela ivesi mfethu ngisho ngangikhothela ivesi athi iBhayibheli lithi kwabaseKorinte ngizothi ku right kwakusho kulabo la mina la Moya Ngcwele ungembulele kanje so ke la okushoyo wena okwakho ku right for wena mina la endlini impilo yala endlini fanele ibe nje ayikizoshintshiswa umuntu ngisho ngangikhothela ivesi uzungitshene yonke into ukhuluma isiGreek ukhuluma isiHebrew angishintshiswe lonto ngumZulu nje kanje angitshintshi ngumuntu nje ngeke ungishintshe kule yonto mawuthi angikhumule ngigqoke kanje ngeke ngikhumule nginjinje usamile nje kulento emgcotsha ngoze ngilale emntu kaNkuluNkulu ngoze ngilale ngikhuluma iqiniso phambi kwaMoya Ngcwele ngoze ngilale nginje alike linivangele ngelishumayela namakhehla angishiya kwakhona ikhehla ethi uGumede elangishiya lathi mfana wami bashintshe lento ngama-ke elalihamba no elabhabhathisa ukhehla uJob belikhonza nami lelo khehla belikhonza nami lathi mfana wami sengiyahamba manje bayishintshe lento ngishintshe hayi ngeke ngiceke kuze ngiyakhumbula nami ngiqala lokubona bishop ugqoke nje kanje nje futhi ngizwana ngashintsha ngoba ngihlebe ikithi uyabona meke mzwana ngiye ngisho nasonto nakithi gospel ngithi make lashintsha nobe ningibulele ngimeche ngani mina angimechanga nangavesi hayi angimeche ngevesi ngimeche ngani ma gospel uma nike nangishintshela nafaka enye into la esontweni esingayidlanga thina nobe ningibulele njengoba ningibona ngilapha eminyango nje ngiphila kanjalo ngiphila nje ngibheke ngenina ngimeche ngani shumela leyo nto nje bazalwane bami lapho eJohannesburg babishop uChilisi ngimema live ufuna nazi ukuthi mayengafikanga ningofakazi bami babishop yazi lezi inkonzo sijela kuba nazo ngo-October lapha eJohannesburg babishop ngeke ngathi ukuxoxa naye ukuthi siyamcela lapha neJohannesburg Moya Ngcwele ungiphe isihloko esithi God of our forefathers uNkulunkulu wababamkhulu so mawuthi lapha eJoburg uyakholela enkonzweni yamandla ama-date azophuma October bafowethu akakasho ukuthi yavuma noma kodwa nje nginenza nje ukuthi nazi nilindele ekuthenini ukuthi ngo-October khonto ezokwenzeka lapha inkonzo yamandla bafowethu yalazi leli khehla lasidala so nje ngiyanicela mawuthi around Joburg awuzama ukudiarize nje ukuthi October uzobe useJoburg so bese lapha na eJoburg so nje ama-details amaningi azoza ezinsuku eziqhubeka kusase elikhona impela siyakholela enhlelekweni ingakho siyikhuluma kusase manje ukuthi October be ready bafowethu sikumema live babishop hayi sizokhuphuka babishop inkosi yamkhola uNkulunkulu ma inkosi isigcinile asisho njalo ma kukuhle kuJesu sizofika kodwa nje abazalwane kufanele bazi ncebe inkosi ukuthi uJesu loyo wasemandulo usewuyena namanje futhi mhlambe fanele ngikusho ncebe inkosi abazalwane abasinisiwe abangayijwayela indaba yokuphikisana abanga debate ma umzalwane nje usiniswe kahle lento yokuthi ivesi ulokuphikisana nomuntu ukuthi iKorinte ithi uGenesis uthi likhona ivesi elithi uyabo ungayijwayela indaba yokulwa ngezwi likaNkulunkulu asilwe mawufuna ukulwa ngezwi likaNkulunkulu hambe kuSathane yena umuntu ongalwa naye hayi umzalwane angithi uyabona ukukhuluma kuningi la kulezi zinto kakhulu right musu ungena uphendula into ongahlangene nayo kusho ukuthi izitsha zakho
awusanaki imfihlakalo yafa izitsha lezi sigazi kwakuthiwa esontweni kithi lento iyiqanda ifuna uyigade musu ukuphendula noma yini kuthiwa nje endaweni ethize kukhona ukuthi nawe suyaphendula endaweni ethize kukhona ukuthi suyaphendula yazi into oyamukelayo ukuthi inamandla angakanani ume kuyo mangeni entweni zabantu uzothiwa khona umuntu ngale manje uyophikisa umuntu khona umuntu ongale uthandazela abantu bavuke wabafileyo kwasha kwacimthi bese uthi ayikho lo nto usathane lo ungenaphi kuleyo ungenaphi lo thula uveze yakho uveze yakho leyo nto iyaphela isukudlulelwa isikhathi izovele yawo uveze yakho into enamandla ngisho ukuthi ke uma singabamba lento nceke Nkosi yokuthi abazalwane bafunde manje laba ke abaphethe imfihlakalo balo bebusa imibuzo engenasidingo makuthiwa nje kunenkonzo ayazi ama intercessors aziposition ayemthandazweni uyayizwa lento bayaza befundisi bendawo ukuthi kunento nje bangabi jealous mabefuna ukubona uNkulunkulu angithi uNkulunkulu mebona kusamandla akhe ibona labo phela abenze leyo nto ukuthi hawu makhona umfundisi ubani endaweni ethize isekhona into yena ubani kusho kuyena uzothi mayifakaza lento ebantwini hey kuthiwa isekhona into yakithi angithi uyayibona lento angahlangani nabantu abalwa nento yakithi kube nje uyafika esonto ngiphethe ipeni wena uzolo uthi soke sizwe ukuthi uhluke ngani lo ayikho into engihluke ngayo ngihluke ngezwe kaNkulunkulu phela ayikho yileyo nto nje ukuthi lento ifunayo uzoyibona madod so ke ngisho ukuthi ke Ncebe Nkosi cha uNkulunkulu siyamkholwa sizokhuphuka siyamkholwa umoya ngoba uzosithwala sithe siyofika injongo kaNkulunkulu leyo nami ngithi before ngilale ngoba mina ngiyalazi usuku lami lokuhamba ngiyasebenza manje Nceko ngisebenzela kona vele insuku zami ziyashoda ziyashoda so ke sengisebenza esikhathini esesele esincane kulesikhathi sengisiphilile sekufanele ngiqinisekise ukuthi yonke into ngizothi ngihamba ibe seyibhalwe yonke phansi ngingazi ngisho iminyaka nje ukuhamba kwami nje emhlabeni kuyaziwa ngihlezi ngibatshena ngisho esontweni ngiyobatshena nje mzone ngihamba kungaba isitha nje sisuke sangihlasela mhlawumbe ngenye indlela but ngiyazi mina ngiyohamba emhlabeni into nje wayembulela umoya angithi kwenze kanje kunento uNkulunkulu angiyala ngathi ngingayenzi okay kwakufanele ngihambe emhlabeni ngino 43 years washaya ku43 wathi umuntu la ngikunezela iminyaka engaka uyabona ke nganezelelwa ke lo mnyaka njengoba ngiphila nje sengiphila iminyaka eneneziwe le nje ngiphila kuyona iminyaka ingeziwe akuseyona ukuphila kwami ukuthi fanele ngiqedele lento engithunyiwe bese ngiyahamba ngiyoxoxa ngelinye ilanga ukuhlangana kwami noNkulunkulu ukuthi sahlangana kanjani ngiyoxoxa lokho uma isikhathi sesikhona ngixoxa nje ukuthi sahlangana kanjani noNkulunkulu mina anginayo into ngathini angishumayela ivangeli ngenzwa bethi ayigcinanga indaba yami emavesini sahlangana naye njengoba ngibona nje ngidrive i-truck i-horse and trailer engidrivayo ngiyadrive nje njengoba ngibona nje ngidrive horse and trailer and ngani kwayona bukhoma kwangithatha isikhathi kona engingakhela lo baba wayakwazi wayiqeda wayeseyanginikeza nganikeza ukhiye we-truck siyoxoxa ngenilanga nganikeza ukhiye we-truck indaba kamoya le nini nikhuluma nithi uNkulunkulu uziphuza intathu angiyifunde eBhayibhelini ngisho into engiyaziyo ngiyazi njengoba ngisazi phambi kwaNkulunkulu nento engishoyo ngiyazi njengoba ngisazi ubizo lami labanjalo Trinity
umuntu oyedwa ofanayo oyedwa kodwa ofanayo wangiqasha wanginikeza ukhiye we-truck ngiya driver nje bayasa abaningi ngisho wangithatha ungisephi uthi ungibeke la kuthiwa khona mabakho umuntu imfihla alifika ivele ayi babishop sizoyicela le mpela uzosika ngichaza le ukuthi wafika kanjani uNkulunkulu kumina hayi ngokufunda efika nje kumina wayengivakashela every day itruck yami yakhiwe yazi yaphela nje ngayitesta naye sihleli sobabili ngayitesta ama-brake ayengasebenzi ngamtshela wasethi kumina uhlakaniphile ubone kanjani ngathi ngiyabona wathi ya ufuna umuntu nje uma usebenza ubone yonke into wasekunika ukhiye ekugcineni wathi angihambe njengoba ngihamba nje ngihamba nayo-ke ukhiyeke ngiba isitha-ke yonke indawo mfethu kwesinye isikhathi ngoba abanye abafowethu aba-understand emabandleni engifika kuwona mangidlula abantu basuke bangithanda hayi ngoba bengithanda hayi sosibhazile babishop ngayo lena siyenzela futhi nayo i-episode yayo yodwa sesiyikhuluma babishop siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi uze uzovela lapha kwi-platform yethu kuyahlala ngenhlizweni yami babishop before usha amazokugcina ngasekugcineni ubabishop uke usikhulekele ukhulekele even ne-studio salabafowethu ukhulekele nabo bonke ababukelayo ekuthenini ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa. Alright. Yes. Angibonga kakhulu Ncebe Nkosi. Mablamini. Ngiyabonga nababukela babukele. Ngibonge nje uNkulunkulu ukuthi anginikele lithuba egameni lika Jesu. Ngisho futhi ukuthi bazalwane uNkulunkulu usekhona. uJesu usekhona senamandla. Yes. Usaphila. Ngicela ukuthandaza. Amen. Sibongile baba wethu ophilayo. Jesus. Sibongile baba namandla onke. Nkosi siyabonga baba usinika ithuba nokuvela ukuthi usekhona. Uyazi baba ngibona amandla ngathi sayo emhlabeni wonke uzibonakalisa kule insuku zokugcina. Baba wethu ongcwele uvusa amadodana akho uwabonakalise emhlabeni. Baba siyabonga nansi nale platform yakho Nkosi. uNkulunkulu wethu ongcwele nansi inciko yakho mfowethu Dlamini ngiyathandaza. Baba wethu ongcwele banaye nombono uNkulunkulu wethu ombeke kubekile kuye qhubeka ugcwala umhlaba wonke kuze kubonakaliswe amandla akho. Udumo lokho sibusela kuwe ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. Amen. Siyabonga. Sibonga kakhulu babishop. Amen. Sibonga kakhulu bafowethu asibonane kwi-episode elandelayo. God bless you.